Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzi bantu okubingelelayo ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuthi sikwazi ukuhlangana emva kweinkonzo zabefundisi. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi bonke abantu baphephile bafike kahle emakhaya. Ngimbonga uNkulunkulu ngokuthi nangesikhathi beza baphephile futhi bahlale kahle ngokuzwa kwami. Angikholwa ukuthi ukhona obengafihla uma kukhona okumhlukumezile. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. Mhlambe ngcono ngisho uLuka 2:14 ngithi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu babunzi bantu okubingelelayo. Ngiyacela ukuthi sikhuleke singakayizwini lenkosi noma mhlambe kancane nje. Ngiyacela ukuthi ngomsombuluko simbonge uNkulunkulu ngeenkonzo zabefundisi. Sithathe umkhosi ka3 days, umkhosi ka3 days. Yebo, besingangenanga emkhosini sizikhulekela thina abanye ke besingenile, kodwa ke asimbongeni kuNkulunkulu. Ngiyazi futhi bakhona abanye bebeyikhulekela lezi inkonzo. Masibongeni ke uNkulunkulu, simnikeze udumo ngo3 days. Asizokudla, sizophuza kuphela okuphuzwayo. Siqala ngomsombuluko sizoze sidle ngolesine, kusho ukuthi sigcina ngesonto ntambama ukudla umsombuluko, olesibili olesithathu. Ngiyacela ningangitsheli ukuthi uyangena emkhosini noma ungeni. Ngiyacela nje kuphakathi kwakho noNkulunkulu. Njengamanje nginomsebenzi omningi endlela emangalisayo. Ngiyacela abazalwane bangasho ukuthi siyangena emkhosini noma singeni. Ngicela nje ukungena emkhosini ube kanye nathi uma uthanda, kodwa ungasho lutho. uNkulunkulu obonayo uyena ozokuvuza. Lisho njalo izwi lenkosi, uNkulunkulu obona ekusithekeni uyena ozokuvuza. Ngiyosho uma ngithi masisho, kodwa ngicela nje ke sime manje ngenxa yobukhulu begroup nobuningi babantu. Ngiyacela masingena emkhosini kungabe bikho umuntu ongazisayo. Uma ngabe uyanaka nalabo bazingenela ngabodwana, sengithumela izwi eliwumkhuleko wami ngenxa yobuningi babantu nokuxakeka ngomsebenzi. Ngithumela izwi ngithi nanti izwi engixhasa ngalelo umkhuleko wami, 1 Samuel chapter 1:17. Mase ngisho lelo izwi lokugcina elasho umpristi uHana wathola umntwana. Ngiyabonga kakhulu ke u3 days umkhosi, sigcina ngesonto ntambama ukudla, soze sidle ngolesine ekseni. Ngiyacela ke ukuthi ngiguqe nawe uguqe, sikhuleke sinxusa uNkulunkulu abe phakathi kwethu. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu uNkulunkulu wethu onomusa, siphambi kobuso bakho siyabonga ukulondwa nokugcinwa ngesakhe isandla. Siyabonga kakhulu ngeinkonzo. Sibonga ukuthi bonke babuyele emuva bephephile, bonke bafikile, abakude nabaseduze. Udumo lonke silinikeza wena uNkulunkulu onomusa, sithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ke namanje Nkosi ube nathi kule nkonzo, uyibusise Nkosi, usisize, usipha amandla ukuliphila izwi. Ngingalikhulumi kuphela kodwa ngiliphile, bese nalabo abalaleleyo baliphile. Siyacela ngoJesu Kristu inkosi yethu, uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizofunda izwi lethu elumgogodla esilijwayeleyo, Philip chapter 2:9-11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu amagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni
nawo bangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli gama, siyamdumisa ngoba liyawenza umsebenzi. Ushilo kuMathewu 18:20 wathi uma ababili noma abathathu behlangene egameni lami ngikhona. So uma uqala nje uthi uJesu Kristu uyinkosi, usekhona. Awu madoda, usekhona. Awu enye inkosi ungayibiza nje kanjalo, uvele uyibize nje uthi ize kuwe. Hayi le nayo uvele usho nje uthi uJesu Kristu uyinkosi, isikhona. Inkazimulo bisiya kuBaba ekhaya ezulwini. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngey'nkonzo, siyamdumisa ebesinazo. Ngiyethemba nani emakhaya nithokozile, nijabulile. Ngiphatheke kabi nje ukuthi ngesikhathi ngithumela abefundisi bePhawula bebe-26, okungukuthi mase kunesihloko segama beku-52, ayabaphumanga abantu kanje. Ngavele ngabona ukuthi bakhisho ukuthi lo muntu uqeda amadatha ethu, abawazi umnotho abebezowuthola kulabo befundisi. Hayi baphumile abantu, ngisazithumela nje babephuma, ngisazithumela abanye babefaka ama-emoji. Awu kodwa bakithi lesi sifo sama-emoji engabe siyophela nini. Kodwa into engijabulisayo uma kuwukuthi ngabona kahle mase simuvile sangena kwi-Telegram sihlukene nama-emoji, ngoba khona indawana laphaya uma ngenalo iphutha engayithika ukuthi asiwafuna ama-emoji. Ubuhle be-Telegram sihlukene nama-emoji. Abanye bavele badikile baphume, ngibatshela ukuthi cha, hayi umuntu avele aphume. Awu bakithi, abantu bavumela usathane, ngoba ngikwazi ukuthula, ngoba uma ngithula baningi bazowafaka kugcina kugcwele wona. So-ke bafowethu, ama-emoji into yamadimoni. Nginithumelela ividiyo ekuseni. Ngiyacela ukuthi-ke siqhubeke nezwi lethu sikhuluma ngenhlupheko zabazalwane. Besikade-ke Mahubo 34, siqale laphaya. Angazi uma ngicela saqala ku-15, kodwa ngifisa ukuthi sibheke u-21 no-22. Siqale kuyu-15. Amehlo kaJehova kuba abalungileyo, izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. Verse 16, ubuso bukaJehova bumelene nabenza okubi, ukuba achithe ukukhunjulwa kwabo. Achithe ukukhunjulwa kwabo. Verse 17, labo abalungileyo bayakhala, uJehova uyezwa, yabakhulula kuzo zonke inhlupheko zabo. Verse 18, uJehova useduze nabo abanenhliziyo eyaphukileyo, uyabasindisa abanomoya odabukileyo. Verse 19, ziningi inhlupheko zolungileyo, kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Uyawagcina wonke amathambo akhe, alaphulwa nelilodwa. Sagcina sikhuluma ngalokho sasathinta inkosi uJesu, uthi aliphulwanga ithambo lakhe. Thina esihambe enyathelweni zakhe, ngeke ephulwe amathambo ethu. Hayi bosibulala nje, kodwa ngeke basephula amathambo. Verse 21, okubi kuyakumbulala omubi, abazondo olungileyo bayakulahlwa ngecala. Inkinga le, ngoba abazalwane ave bezonda abazalwane. Abazalwane bayabazonda abazalwane. Omunye umzondela nje ukuthi usondelene nomfundisi, uxoxa nomfundisi, mina umfundisi uyangikhetha kangixoxisa. Omunye uzondelwa nje ukuthi unephimbo elimnandi mayiseculisa. Omunye uzondela ukuthi bekuyena yedwa aziyo ukuthi uyacula, sekufike omusha ucula ngaphezu kwakhe abesemzonda. Webakithi, lithi izwe silifundayo, abazondo olungileyo bayakulahlwa ngecala. Yazi uzosho esihogweni, ushele nje ukuthi uzonde olungileyo. Mina ngiyabadabukela labantu abazonda abafundisi beqiniso, bamzonde. Sithi masishumayela ngezinto ukuthi akufanele uphathe izinto, uphathe igama likaJesu kuphela, basola abanye bathi asiyeke abantu nezinto zabo. Bazotshela ubani iqiniso? Ubani uzobatshela iqiniso? Izwi lenkosi likubeka kucaca, uqale kusiya umuntu ogodla inkemba yakhe egazini.
Angeke mina ngigodlele nkembe enginikeze iqiniso ngolikhuluma nje ngolifela futhi uma ukuthi kufanele ngife kodwa lona ngizolikhuluma iqiniso hayi ngizolikhuluma bazongivala umlomo mhlambe ko social media nakuphi kodwa iqiniso bazalwane ngizolibeka ngoba uNkulunkulu engibiza ngendodana yakhe uJesu Kristu wathi ngingagijimisa imali ngegama lakhe. So ngamanye amagama akekho umuntu engimncengile engibona ukuthi ibandla lizophela lizobhidlika angakhuluma iqiniso. Cha, iqiniso nje ngizolibeka. Ngimdala kabi ukuthi ngingakhuluma ngidlale ngoJesu kanti nezinsuku zami sezincane. Cha, kufanele ngikhulume nje. Ushe mawusha uzobugcwalisa izwi nalapho. Njengoba bephuma nje bagcwalisa izwi. Lithi bayolubalekela iqiniso. Bayekubefundisa ababathandayo njengokubatshwa kwendlebe zabo. Hayi kunjalo futhi, kunjalo nje. Manje ke iqiniso masilibeka solibeka nje uphuma nje egroupini ulungile. Uyobona ngosuku lokugcina ukuthi awu waphuma endaweni eright. Waphuma endaweni eright. Kodwa ke angeke sisho lutho ngoba izwi likubeka kucaca ukuthi ukukholwa kusekhona kwabantu bonke. Mhlawumbe ukhona la ekhaya lezwe ngephutha ukukholwa kwangesikhona kwakho. Kodwa kangikho lapho kakhulu ngisekuzondeni abalungileyo. Bafowethu siyazondwa. Kodwa lithi izwi abazondo olungileyo bayakulahlwa ngecala. Bazondelwa into engekho. Uthi verse 22 uJehova ukhulula umphefumulo wezinceku zakhe. Akakho kwabamethembayo oyakuba necala. Yazi leli izwi ngolalela kahle uJehova ukhulula ini umphefumulo wezinceku zakhe ayinyama ukhulula umphefumulo. So kusho amagama sisazohlushwa enyameni. Sizohlukumezeka enyameni kodwa yena uzokhulula umphefumulo wezinceku zakhe. Ayeke futhi benecala uminceku yakhe njani imethemba. Kwaze kwamnandi ukuthemba uNkulunkulu. Kwenza ungabi nacala, ungabi nasono, kukwenza ungalahlwa esihogweni ngoba uthemba uNkulunkulu. Uyamthemba nje wena uNkulunkulu. Maliqala nje ikhanda lithi nke wenzani? Uyathandaza uthi uJesu Kristu uyinkosi noma ugijimela idiscipline. Wenze njani? Maliqala nje izinyo lebabhlungu wenze njani? Mayiqala nje ngane ikhwehlela ugijimela umuthi wokukhwehlela noma ugijimela emthandazweni. Angisho ukuthi imithi yokukhwehlela yasekhemisi wrong yodokotela wrong. No. Ayikho wrong. Kodwa iveza ukuthi uthembe bani. Uthemba uNkulunkulu noma uthemba ukuphathekayo. Lithi lelizwi verse 20 uJehova ukhulula umphefumulo wezinceku zakhe. Akakho kwabamethembayo uyakuba necala. So masifuna ungabi necala masithemba uNkulunkulu. Ayingakhumbula uJeremiah 17 verse 7 no8. Uthi ubusise umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Kuyisibusiso nje ukuthemba uJehova. Kukwenza ungabi necala. Kuyokwenza ungalahlwa just because uthemba uNkulunkulu. Methembe. Put your trust in him. Uthembekile. Methembe. Lithi-ke busise umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Abesethu verse 8 ngokuba uyakuba njengomuthi otshalwe ngasemanzini ozenabisa impande zawo ngasemfuleni. Ungesabi lapho kufika ukushisa amaqabunga awo abeluhlaza angabi nalivalo ngomnyaka wesigagadu anganqamuki ukuthela izithelo. Ngani nango ukuthemba uJehova zinqamuka izithelo nje ngoba umethembi. Uthi uJesu kuJohn 15 verse 16 noma verse 17 verse 7 mina nginikhethile nina akunine ningikhethile nganikhetha nganibeka ukuba nithele izithelo nezithelo zenu zihlale. Lithini la? Lithi umuntu uyoba njengomuthi otshalwe ngasemanzini othemba uJehova ozenabisa impande zawo ngasemfuleni. Ongesabi lapho kufika ukushisa amaqabunga awo abeluhlaza angabi nalivalo ngonyaka wesigagadu anganqamuki ukuthela izithelo.
uJesu ufuna singanqamuki ukuthela izithelo. Ufunda lelizwe engicaphunayo John 15:17 lithi nginibekile ukuba nithele izithelo nezithelo zenu zihlale ukuze noma yini enicela egameni lami ubaba nenzele. Izithelo ezizokwenza ukuthi uNkulunkulu aphendule umkhuleko wakho. Ivele ngikhumbule ethini uJohane uthi nizalwa yinyoka bezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Yini siphi isithelo efanele ukuphenduka? Wayethi abavuma izono. Abavuma izono. Sivuma uJesu ngoRoma 10:9 bese sivuma izono seziyaqala izithelo zokuphenduka bese ziyahlala. Uvuma isono uhlukane naso. Awuvumbi ubuyele kusona. Mase usibhalile la usibhala khona awubuyeli kuso. Hayi asibuyeli kuzona bafowethu. Asifani nenje ehlanza umhlanzi ubuyele kuwona. Sifane nengulube egezwe bese yobuyela udakeni ngoba vele yalithanda udaka. Bazalwana sihlukane nezono, hlukana nesono. Umkhonzo uNkulunkulu ngobungcwele. Hayi isikhathi siyanqaba. Kodwa ubusise umuntu othemba uJehova nothemba lakhe linguJehova. Masike sikhuleke isiguqa. Abonamandla uNkulunkulu nomusa siyathoba phambi kobuso bakho siyabonga kakhulu. Amazwi osiqinisa ngawo ukuthi asethembe wena kunesethembiso kwethemba wena. Masethembe wena ngeke sibe nalicala phambi kobuso bakho. Kodwa masina amanye amathemba uthe uNkosi umuntu onjalo uyomjezisa uyoba necala umuntu ongalungile. Umuntu ozonda umzalwane wakhe. Siyabonga Nkosi Jesu udumulungu lwakho lokufanele. Busisa wonke olalele lenkonzo kakhulu alizwi alenze. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Wabunzibando valelisayo uthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga.